leyo nto enizama lapho eniyibiza ngokuthandana inhle yona, kodwa nakho kumele ukwazi ngayo. Uma eyedwa ofisa ukuthi isebenze ngeke izisebenze, idinga ukuthi noba u2 nibe enthusiastic ukuthi lento mayisebenze, ngoba mako oyedwa ofisa ukuthi isebenze ngeke izisebenze, ngisho ngafisa kangakanani ngeke. So uma ngabe kuwukuthi lo akekho willing ukuthi isebenze lento, wenze isilima phela, nawe ngaphezulu uzenza isilima. Uhlala kanjani wena entweni lo angayifisa ukuthi isebenze? Uhlala kanjani? Ngoba uzoziphathisa ngenhliziyo ebuhlungu, ngoba yonke into usayilungisa iyabhidlika, uyayilungisa iyabhidlika ngoba yena akekho willing ukuthi isebenze. Nanoma nje ihlobo lunike nje le relationship ludinga ukuthi into ihambe kanje, hayi ukuthi ibe one sided, ngeke izisebenze. Let me go deeper ngalesi sikhathi. Ubingelele changes akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Imessage yokuqala ke leyo ukuthi nobabili kudingeka ukuthi nifise ukuthi lento mayisebenze, ngoba makufiswa yedwa ngeke izisebenze. Number 2, ungathathi izinto ezenziwa ngali. Sengikhuluma ke ngerelationship leka mathandana. Ungathathi izinto ezenziwa ngali uzozenza la kuwena, yabo. Ungazothatha izinto ezenziwa ngali uzoziimplementa la. Kumele nina nobabili nibe neyeni indlela enenza ngayo izinto. Indaba ye-copy nje, copycat ayisebenzi leyo into leyo. Kumele kube yi-tailor made okwenu, yabo. Ungiqhamukela nezinto zangale ukuthi obani bayakwenza kwi-relationship yabo, buka nje kade benjani, usuqhamuka ususa nakho la ubani akalala engamfonelanga ubani. Uma nina nizofunisana nendlela enizophila ngayo, ungathathi into yalapha uzoyi-implementa la, yabo.